Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqeka, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, Babu Dokotela engakuvusela into yakho. Iphinde ivuke. Ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho. Ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Babu Dokotela engakuvusela lento yakho. Ujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela baba wesizwe ubaba ujabulile lo mfana nje muhle ngathi khehla umlungu namhlanje siyabonga kakhulu isupport esinikene ukuthi even that it is winter nisa still nisabuka ama channeleni ethu anisho ukuthi niyagodola siyabonga. Yeah, it's a brand new day, a wonderful one, another opportunity in life. Sihlezi no Babu Dokotela sibingelele mhlonishwa Babu Dokotela baba wesizwe lo mhlephuhlepha us DJ Sbu ngathi akalethe lama ilogile into imofire yakhe ngabe siphuza yona la buka lokho kuwulwethu udodela ukuthi ngoxhasa kanjani thenge u6 pack engizophuza la nabasebenzi bami I hope ukuthi mnandike DJ Sbu we were trying to help you baba siyathola ukuthi ucaptured uthola icontrol abanye abantu angeke ngidle lento emkhulu sobe sikhuluma kwenzakala lapho ngimalala la ngidla full chicken akaWoolworths global food yo uthi khona uzobona kahle full chicken Woolworths global food wayigcina lento wayibona emshadweni ongakini wangamenya futhi hey madoda lento uthi ufukulwe njalo emshadweni siyabonga Dokotela Dokotela ngifuna masuqede ukushaya ibite lapho sikhulume ngalezi nyanga ehlala ema-hostel because wathuka nje ikhona inyanga ema-hostel inyanga se-hostel no ya ukuthi zinjani usebenza kahle zenyanga noma abantu abazazela imithi Babu Dokotela baba sesiba ujabulile asikhulume ngobaba laba sama-hostela kunobaba sama-hostela abadumile ngibabonile nje ama-hostela ahlukahlukene kade ngikwelinye futhi ihostela engenglisho ngoba zizoze kuphazamisa abantu ade nginabo elesegoli nabantu lapha abahlonishwayo ngokuthi baphatha imithi kodwa ayikho inyanga esehostela lokho nje sikusho futhi angiso futhi angixola cha ayikho inyanga ehostela umnyanga ufuna ukuthi sibe ne description yobunyanga ukuthi yini inyanga what makes inyanga characteristics yobunyanga number 1 awukwazi ukuba inyanga engenazo isigodlo lokho nyasengingabazi awukwazi ube inyanga engenayo indawo la ogcabela khona abantu awukwazi ube inyanga la engekho khona indawo yokuqhuma noma yokuphalaza uyinyanga ufuna khona la kubulawa khona izilwane izinkukhu izimbuzi yonke into ebulawayo ehostel uyenza kanjani lento phela uhleli phezulu kombhede ulala kuona uphakamisa umbhede ukhiphe lento unika umuntu lawo baba mina ngibahlonipha kakhulu obaba nje abazemithi abanolwazi lemithi kodwa hayi ukuthi sebeze inyanga ukuba inyanga kunama characteristics ofuza ukuthi ube nawo nje kufana nendenani kufana nendoda nomfana nomuntu wesilisa yes umuntu wesilisa igender indoda iachievement yabo akufani into ezingafani nakhona ke eminyangeni sibangaphatheka abantu babudodela usicela phansi no ngicela phansi nyalazi eqiniso ukuthi ufuna ube nesigodlo awukwazi ukulala esigodlweni ulaphela la ulala la une visitor la yonke into yezela la akulala esigodlweni njengesigubhu babudodela bosizojabula ngiqhubeke ngidle kamnandi asibonga Dokotela sibonga kakhulu but now kunalesi khona ke manje ngathi maye Dokotela oza kwenu bafuna ba ma-celebrity manje in fact they are pushing ngayo yonke indlela ukuthi bahleze bekwe spotlight kwenzakalani inyanga mase celebrate inkinga phela inkinga kakhulu yaze inyanga ngishuthe even iveza abantu abalaphayo ishuthi bageza ishuthi banika izigubhu akubona umnyanga lapho inyanga ayibi celebrate i-celebrate ithongo umfundisi akabi celebrate umoya ongcwele once amadoda asesigodlweni nomama bethongo bakwazi lokuthi abantu abayi-celebrate abantu abasiphathisa imfihlo yilo ethongo lelifuna sihloniphe nathi laba abasenkolweni yobuKristu noma engane yobuKristu kodwa uma umfundisi i-celebrate umoya ongcwele simple as that wena uyasubmit at all times
kule altar sokungaphansi kwayo, simple as that. Ngoba even umuntu okwi-Christianity ungaphansi kwe-altar ka-Holy Spirit, if ungekho ngaphansi kwe-altar ukuphi ngoba akekho umuntu esikhaleni. Engisho ukuthi lo mnyanga osebune-celebrity phakathi kukhona into wrong. Ake siyibhekisise lento ukuthi sesizogcina nathi sesibizwa kuma-Gold Crown Award. Yabo, sesinikezwa ama-award. U-award wani ngoba lento esiyenzayo iwumsebenzi wethonga. Most of the time it considered as secret. Siyabonga. Asibonga Dr. In fact isike sawabona ama-awards abehlelwe enye insizwa. Ayekhona khona la eThekwini agcina ngabanga impumelelo wodwa. Angaze kwenzakalani, that is still for another day. Dokotela, ngifisa mfethu ukhulume ngempila kanye necena kusebenza kanjani ukuthwebula ukugula? Uyazi lento ngeke ngayipersecutor, ngayiperpetrator, ngayiphusha i-agenda yokuthi asifundise intsha ngemithi yesintu. Singenzi intsha ibe yinyanga, but bayazi imithi yesintu, introduction to herbal medicine. Yabo. Khona umuntu othi kunento uma ngihlelo ngathi kunomuntu okhulumayo. Yazi uma ngihlelo ngathi ngibona isithunzi sithi shazi. Njalo kune presence asuke nawo sesonke isikhathi. Enye into athi lento angathi uyacinezeleka. Adle manje alambe manje, adle manje la. Uyambona lo muntu uthi no akayedwa lo muntu. Sike sithathe ke umuntu ekuthiwa impila. Abanye bathi amafutha omhlaba kodwa nje uma ubuka lo muntu ngathi uhlwenya, but wona awulona uhlwenya mkhulu kunohlwenya sithi impila yakhe. Uyamthatha lo muntu uye naye ezindeni zasemathuneni, ufika ummisa phezulu kwethuna, musu uphatha imali eminyama mhlawumbe o5 cent o 10 cent o 20 cent. Musu usuyamgcaba lo muntu, uzomgcaba lo muntu ecimezile. Umgcaba umqede. Uma usuqeda ukumgcaba uthatha igazi lakhe ulikhe ngempila. Usule ngempila yonke indawo lapho umgcaba khona. Uma seseqedile ucimezile njalo, usuyamdonsa ngengalo uyamsusa lethuneni. Uma uqeda ukumsusa lethuneni usubeka imali eminyama lana. Uma usubeka imali eminyama usuthatha enye impila uyayiqoba umfakela amanzi ukuthi ageze khona le mathuni, ageza lezansi kwethuna ngoba kade mase enteni ethuna, mase uthi la ngasezansi kwethuna la ngasinyawo zethuna, musu uthi ageza ngayo futhi impila. Ageze ngayo impila, but into osungayifaka sekungaba ke umsuzwane kulempila, usungayifaka ke umsuzwane kodwa ke into efuningi ngifuna kube iyona impilo. Umgeze lo muntu, musu usuqede umgeze usuhamba naye kusuye ekhaya. Sesingena kuyicena ke manje. Lento ekade lokho imgulisa iqhaphazela ohlangothi ukuthi nokuthi nayo into eyibona leso sithunzi sesisukile, sekusele ke ukugula ke manje ke in anatomy yakhe ke akusekho spiritual, sekusemzimbeni iqobo ke manje. Sekufuza ukuthi wena tap it to the physics not to the spiritual realm. Into yenzayo ke uthatha umuthi esubiza ukuthi icena. Kuyinhlaba, but it's a different kind of inhlaba, kuthiwa nje icena. Icena ulibona njani icena nami ongalazi? Mhlawumbe wona ngake nolibiza ngelinye igama. Icena inhlaba esetshenziswa abantu abanezinkukhu uma befuyile, bayiqobe lento bayifaka emanzini izinkukhu ziyiphuza, ikakhulukazi izinkukhu meyihlaselwa i-SARS, lento esibiza ukuthi i-bird flu. Siyiphuza lonto ke lo imandulo bevese senza lonto ke liyakwazi ukuthi ngoba icena lento ekuthiwa isilene ekuthiwa i-aloe and saponin liyakwazi ngokusheshsha lapha ke izinkukhu. Into yenzayo ke lo muntu ogulayo ufika la kuyena umtshela ukuthi abamhlathe esitulweni, ahlale esitulweni, musuthi ke njobe ehleli nje esitulweni uthatha icena nolifaka emlilweni, mase lishisa ulihambisa ekhanda, lususa nje ekhanda lunamathisele lokho liya khona ezoza ukushisa lokho limshisa lize lofike enyawo. Mefika enyaweni uthi aphamise unyawo, mase lento ayibeke phansi konyawo ematheni onyawo lakhe, mase emaphezulu nelinye futhi uphiso ngapha uhamba ususa ekhanda, uhambise ufake la ngapha usashisa. Kufuna ngesikhathi emile inyawo lokho zithi zibathazela amaphezulu kahle lize libe liyaphola. Uma selipholile uligoqa ngephepha, uyolithatha awulahla emqomeni, uthatha ulahla ngaphandle komuzi. Lapho ke usuke ulapha umuntu but uqala ukuthwebula ukugula kwakhe lokho ukushiye emathuneni. Uma usuzokuthwebula ke emzimbeni wakhe ke kufaka phansi kwenyawo, emva kwaloko usuya kulapha. Lapho suke silapha nje umuntu kodwa sithwebula ukugula okusuke kukuyena. Siyabonga. Asibonga kakhulu Dokotela. Nasi indaba enkulu Dokotela yezinyosi. Inyosi ke zizala uju, makhuluma nje eBhayibhelini thwabayiswa ezweni elinoju lezinyosi nobisi.
namhlanje sizoba udokotela ethi thumela izinyosi emzeni walomuntu. What does this symbolize? Isho uthini le? Inyosi kunomuthi esiwakhayo, siyawuthatha lo muthi sithatha ushukela obrown bese sithatha uju lweinyosi sulputshuzela phezulu kwale kwalo muthi bese sithatha ushukela obrown sothele nawo futhi kube isimincinci kuhlangana bese siyahamba siye la ekunenyosi khona sifike lento siyibeke la phansi hayi lapha emgodini siyibeke zizosuka lapha phezulu einyosi zehle sifike zidle loluju ibeka nje 3 days zilidle uyothi after 3 days ufika lo muthi usomile ungasenalutho umuthi usiyawuthatha lo muthi usiyawushisa umuthi ushisile umuthi usiyawuphephetha uthi ngithi njengamanje hambaneni yokusibanibani nifike nimlume ixoshe bonke lantu abasebenzayo lapha njengoba lo muntu enesalone egunda abantu uthi saguda umuntu umbone sethi hayibo lenyosi eqhamuka kushuthi mhlawumbe umuntu uzovasha zibe ziqala zifika bazibabaleka abantu labagundayo asale yedwa ke manje futhe ngeduma bese kuthi ke bese khamba ugesi elokishini uthi uyani madoda athi yabona sezinqamukile sewuhambile ugesi akusazokunda umuntu 4 o'clock osha 6 ube ugesi kuphelile usuke nje ufuna ukumphazamisa nje umuntu inyosi zokuganga nje lento yayenziwa ikakhulukazi ngakithi uma usuka ematikwe uzoshela ngapha emtshebheni uthi uma ufika nje kule ntombi la oma khona sithumele thina inyosi uyothi usamile kulo ndawo intombi sikubonile ufika inyosi ebusuku lapho zikutinyela ubaleke yakufica intombi ithi shoza awusekho ibona ukuthi kanti ususweze inyosi lapha akwakuyisibango nje sisenza singabafana kodwa kona yinyosi nje esisisebenzayo Babu Dokotela bakwesizibojabulile siyabonga ake sishaye ugwaqo singene ku-N2 sibheke emandeni sibona insizwa yakho ne uTG ukuthi iphethe indaba zini ake simbothe I'm praying sathi ngangamthola Babu Dokotela baba sizwa ujabulile ngicela ukukhulumisana nobaba uqwabe osemandeni phesha kuthukela yebo okhulumayo ngosemandeni impela yebo baba yeye kuyabanda eminyango kuyabanda eThekwini kubanda libalele uthini baba namhlanje Dokotela yazi ukuthi I've noticed ukuthi you are living in different times isikhathi khona khona ziyashintsha kwenza izinto eyishintshayo usunosuku lo muntu we grow every day and futhi abantu they evolve learn that ukuthi abantu they evolve but ngibuza kuwena indaba le Dokotela kwenzeka kanjani kuyikho yini kungakho yini kuyenzeka into kodwa ukuthi nangu makhosi nangu inyanga sibone umkhulu impela nje email neSdokotela how possible nazo makhosi inyanga impela siyayazi le inyanga le but ibe email nes noma impela ngempela nesikhathi lezi zokugcina sekuyizona Dokotela kodwa ayengibuze kuwena inyanga email nes Babu Dokotela babesizajabule siyabonga le mayines nobunyanga kunezinto nje ngicabanga nje na usufika kwi-wellness izokuchazela ngemithi izobe ikubuza ukuthi cisha kanje yinto ya izobuza nomakoti wakho ukuthi uyenzele iPepsi nje bethi ubuhlukisa thina eminyangeni siyazi lento siyikhuluma futhi lo sazi ukuthi uma uphethwe isinye siyazi uzokunika ini ya angikusho nje lokhu hayi ngoba ngibukela abantu phansi ukuthi iqiniso ufuna silikhuluma hayi umuntu osuke ethanda imithi yesintu nje lo hayi kunokuthi umuntu wazi imithi ubunyanga ne-wellness umuntu nje ozithandela ukwazi imithi nje umuntu othanda ukwazi imithi nje ayikho into ongayikhuluma ngayo ayihlangani lento hayi ngeke
Babu Dokotela babe sesibawujabulile into ezimnandi. Ekumnandi uhlala endaweni ezibizayo. Salisbury Center opposite Woolworths on West Street. On West Street. Opposite Woolworths. Yeah, I'm told ukuthi that is where umkhandlu wethu ucollecta khona revenue. As a result, it's ayibe clean le ndawo engale bese kuthi le ndawo engale. La ngeke ngisho khona. Ayina uthothi uhamba 20-30 meters ngafika umgqomo kadoti. Usakusipidi kodwa ke asipolitiki. Asibuye sizala Dokotela. Dokotela kwakhipha okhuluma indaba enkulu la. Wathi khipha umdliwa ekhaya. Ngevula ndlela kanye nesambatho sedlozi. Ubukhuluma ngani la Dokotela? Babu Dokotela baba sizwe babujabulile. Mesikhuluma ngomdliwa sikhuluma ngento esihluphe kakhulu emndenini. And leya nto leyana isiphenduka iscam yabo seyinyanga. Once naba nenkinga most likely uma ngewona amanzi amnyama kusuke kumdliwa. Iscam lisaziwayo lesiya kodwa uyakwazi ukuthi umuntu kuma esefika naleso scam ethi bamtshele lokho thina hluli thina. There's no way that singakutshela ukuthi nomdliwa ngoba thina senza lento wena osuke uyicelile kuphela. Uma unalo nto sithi thina akuthole ivula ndlela nesembatho sedlozi. Leyo nto iyodwa yakwazi ukuhlambulula umdliwa ngoba umdliwa unika imbuzi inkukhu yawo umuse ungalifaki igazi ufaka inyongo kuphela. Ungalichithi futhi igazi kulonkukhu umuse uthatha idlozi lembathe kuwena umdliwa uyahlehla ngaloko kuwena. Kuwena kuphela ngoba ukukhishwa komdliwa kuyiprocess edinga ukuthi uconsulte wonke umndeni. Kufike lo muntu okozonenzela umdliwa futhi ukhishwa ngembuzi hayi ngenkukhu. Kufuneka kube khona imbuzi ezonikelwa. Imbuzi esinikeza eminikelwa imbuzi sukunikelwa kulomoya okuthiwa uAzazili. Abantu aba understand uAzazili idemon ehlala embuzini. Ngobuye ngilichaza ngelanga ukuthi kungani abantu bebehlabile mase bethatha impondo bayibeke ephezulu kwendlu. Ngobuye ngichazela nzakhaya. Babu Dokotela babe sizojaba kodwa nje angikusho nje Babu Dokotela ngalo ngenifihlela anyone kubo mekufakwe lezi mpondo lezi zivamise ukufakwa ensikeni yabo. Ziyisymbol esuke ni connecta ngayo nalo baba lokuthiwa Azazili. Azazili abantu aba understand is a male demon, male figure demon. uAzazile yonke into ayenzayo usebenzisa le symbol le isymboliza impondo zembuzi yabo. uAzazile usuke uconnecte naye but ipoverty eza lapho you just don't wanna know. Ekhaya mina ngikhule kunempondo mhlambe 1 2 3 zazila ko 4 zisensikeni. Sinenkomo eyodwa. Seluse emzini yomuntu, sisenga emzini yomuntu, singena lutho, ubaba engashadile noma and then kufiwa like kwandamathuna kwanda nempondo futhi. It's a connection kaAzazile and poverty kamsana. Babu Dokotela babe sizibojabulile mfana muhle ungathi khehla lo mlungu. Hamba na ufake impondo kini. Ayi kwase kwanzima. Kodwa kuyomela Dokotela ngelanga le ekamdliwa uke nje uyibeke nje ibe topic yayo. Stand alone. Dokotela sesivala mfowethu. Kunomuntu wakha indlu ngo2010. Useze wangena kuyona wahlala. Wavenjwa ifake uProfessor Caba famuntu wahlala phansi. Ayipheli. Ungathini kulo muntu lo? Ngaphuza abazabiza kakhulu. Hayi ngizobe ngaphuza. Yeah. Azusukuqilazeka wena uthi lo muntu wesanasukela nje. Yazi labana lobo. Ngabe ngiphuza imofaya, ngiphuza amanzi, ngixhasa belungu. Into efuna ngiyenze ukuthi DJ sibufuna umthenga nomshini wokushefa. Aqala chef eqala. Ngiqala ngimchef eqala uzobuya be conscious. Babu Dokotela babe sesibojabulile. Lento ye-poverty funa siyi understand. I-poverty is a spirit that you can see. Abantu babathi ayibona i-poverty you can literally see isifikile. Imifikile i-poverty number 1 awukwazi ukupenda indlu yakho.
uma uyipenda nge-baseline color ngo-white. Uma usunotice ukuthi amakhona endlu aba nobulwembu, but ubulwembu bakhona buhlukile. Akubo ubulwembu obubodwa, kuba ubulwembu obu-entangled. Loba bulwembu busho something. Thereafter, ima isifikile leyanto, ikamero nekhishi into yokuqala ayi-dining room ayila kuhlala khona abantu. Kuba lento ibese kamereni ibese kitchen liyakreka udonga ngo-30 cm. Lento ibese kamereni imisi ibese kitchen kuphela. Evalo usizoqala ikreke yonke indlu. Kodwa lo crack iba u-30 cm ayidluli lapho. Ayibe 1 meter iba u-30 cm imisi yami. Imisi yo crack kitchen isifikile ipoverty. Le ndlu ngozoyipende. Okulandelayo kuzoqala ukukreke amawindi engashaywa ngomuntu. Uthi yabona akreke ngo-5 cm not akreka nje kangaka. Likreke nje wind aqala kreke. That is poverty. Isifikile lento ngeke usayiwina. Usudinga i-attention, either isidinga umkhuleko lemukholeko wakona or isidinga umuthi. That is poverty. Uma sekunjalo okulandelayo usuzobona izinkalankala ezi dark brown in color. Okulandelayo usuzobona imvukuzane egcekeni. That is poverty. Babu Dokotela, Babu Wesizwe, Babu Jabulile Mfana Umhlenje Khehle Mlungu, umzukulu kaMancingisi. Siyabonga. Mancingisi, asibonga mfethu, sibonga nababukele emakhaya. Please subscribe to Babu Dokotela TV. Siyabonga kakhulu. Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophile ngokugula. Imoto ziyagingqeka, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, uBabu Dokotela engakuvusela into yakho. Iphinde ivuke. Ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho. Ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Babu Dokotela engakuvusela lento yakho. Ujikelele kwezokwelapha.